In Ndabankulu. Bandla lenkosi masikhositana zami. Baba. Unkulunkulu sakho sasezulwini. UThixo wami uNkulunkulu wobaba bami nobamkhulu nogogo. uNkulunkulu wezwe lonke. Ngiyakhuleka David lomhlaba uwe ungelihle lasezulwini. Ngiyacela Nkosi yamakhosi ungisize Shembe. Izwi lakho elithangiguqe lapha noma ngimncane. Kodwa ngoba kuphuma emlonyeni kaJehova. Valo Nkosi luningi. Valo Nkosi lukhulu. Kodwa noma kunjalo dalo ezweni lomhlaba yazi olukhulu lwasezulwini. Isize Shembe ube ngakini. Njengoba ungithumile Nkosi yamakhosi kuba ngiguqe emsebenzini wakho wasezulwini. Lo msebenzi Nkosi awungangomuntu. Ulingana nawe kuphela. Kodwa ukuguqa kwami phambi kwakho kumusa wakho. Kuthando lwakho lwasezulwini. Ngiyakhuleka Nkosi nasemakhosini aseNdlunkulu. Bingelele Nkosi kubafundisi benkosi uNyazi lwezulu nakubavangeli nakubashumayeli nakubakhokheli basezulwini nendlu enkulu yasezulwini yangaphakathi. Awushembe ngiyakuncenga. Kuyenzeka umusa awuthole umuntu nothando kodwa uma angalisebenzisanga kahle bese lesulwa igama lakhe. Ngiyacela uNkulunkulu obaba bami nobamkhulu nokhokho bami owangazi sesesiswini sikamame uMakhawula. Umsebenzi wakho ngawo ngoba mangona kokhishwa amakhehla kithi awangibizela la kulomuzi wasezulwini. Yakhumbula ke Nkosi njengoba ungithumile libe lafika izwi umvangeli wakho ubaba uMdluli wathi utshela umfundisi umkanti ayisheshise inkonzo ngoba liyashisa ilanga. Ngakho ngisizeke Nkosi lelo lizwi lingangiphunyuki, lo musa ungangiphunyuki. Engikusebenzela Nkosi ukulotshwa encwadini ephethwe uNkulunkulu wethu uNyazi lwezulu. Amen. Ngoba noma ubani usebenzela ukulotshwa, akekho ofuna igama lakhe lesulwe. Kuyenzeka-ke kulo mbhobho Nkosi umuntu asulwe ethandiwe. La kulo muzi wasezulwini ushelela umuntu libalele linganile. Awu ngiyakhuleka Nkosi yasezulwini. Ngiyacela Mdali wezulu nomhlaba ungelihle size. Kodwa inkonzo Nkosi ongiphe yona sengiyizwile ngiyayicela uyilethe kimi. Ngingenzi inkosi okuthandwa inhliziyo yami nangengqondo yami. Ngeke ngikuzamile kuphelile manje. Ngicela kuwe Mdali wezulu nomhlaba. Ngoba senkonzweni enkulu yasezulwini yokuqala konyaka. January siya phezu kwentaba enkulu yasezulwini. Cabanga Nkosi ukuba ngiphe lawo mazwi okukhumbuzisa abangcwele. Noma kunjalo Nkosi uvalo olukuthi lithe izwi lenkosi usheshe mfundisi ngoba ilanga libalele. Ngiyakhumbula ngomunye uJanuwari ngomunye unyaka kwakuyona le nhlangano engcwele. Makuphuma inkonzo yasekuseni Kenani lapha ebumbanani bambisanani wase ngena umfundisi uMbuku omvubuke babili khona lo mdala kulomunye angazi iminyaka kodwa ngokudonswa wangena ephuthume edokodweni. Angikhulumi lo ndaba kodwa ngikhuluma indaba engithunywe uShembe. Wangena eshesha wathi mfundisi umkani uyafuneka. Kwathi kusenjalo kwangena umfundisi wasezulwini, ubaba uGcwensa, osanda kuhamba emhlabeni. Esicela uNkulunkulu amkhumbule, nabanye abafundisi abahambile abakhumbule. Bonke abafundisi bakho, Nyazi lwezulu, bakhumbule. Wathi cha, mfundisi uMkani, uyabizwa. Ngithi ka uthi lapha khona insizwa kaMbotho evele ejele. Ngithi cha, mfundisi uGcwensa, ijele liphethwe uwe. Uthi cha, izwi lamazwi lelo lingithumile, phuthuma kuye. Ngashiya konke bengikwenza ngoba la silandela izwi, ilona elingithumile mabo uNkulunkulu. Safika kumi njonjomusa, hawu bangcwele, laluhle unyazi lasezulwini, lalifaka isudu, imile into yasezulwini, njengoba sisihlabelo sithi inhle kangaka inkosi yethu uNyazi lwezulu, emile omdala wensuku, emuhle dlisiwe uthi mabo uNkulunkulu. Ngapha khona umvangeli nabanye ababili, ngisakhumbuli kahle. Sase sithi ukuhlehla ngoba uNkulunkulu mesakhuluma nabathiwe ungasheshi ungene phakathi kwabo. Ngahlehla nalabafundisi, wasekhweba omdala wensuku, wasondelani. Bathi makusondela, wathi mfundisi uMkani, Nkosi yamakhosi, uyambona lo Mbotho uphuma ejele? Uyambona lo inkosi yakaMbotho? Amen. Ithi izwi lamazwi, ngithathe ngiya eziyalweni izentaba esiya kuyo, mhlawumbe uyosizakala, mhlawumbe uyothola ukuba le nto engizoyikhuluma ungahambi lapha ya kuleya ndawo engezwa uShembe ekhuluma ngayo. Wathi mthathe mfundisi uphume ngapha, wehle njalo uyola naye ezukweni, awanyathele lawa manzi ngoba anathelwa abantu bonke kulowa mfula, bese ukhuphuka naye ey'teshini zonke, nihambe nihlabele nabahlabelelayo nize niyofika esiteshini sokugcina, ube siyamthatha mfundisi umbeke emakhosini asendlunkulu. Lathi izwi lamazwi waziqala, ngiyazi bazokuphikisa kuba bamazi, bazothi ubani lo umbeka ngaphambi kwethu, kodwa uzubekezela ubatshela ukuthi uthunywe yimini uNyazi lwezulu. Bakwenza bangcwele, bathi noma bekhononda bethi emkani wenzani, ubani lombekayo lapha? Ngathi kuthe izwi lamazwi, inkosi yakaMbotho ephuma ejele, uthe ngiyibeke la. Lithi izwi lasezulwini esihlangene ngalo, mfundisi, ngiyothi uma ngiphatha inkonzo emini mina Shembe, ngiyoshaya kafishane bese nginika uMbotho atshela abantu ukuthi wangibonaphi, atshela abantu ukuthi kwenzekeni emhlabeni. Uyobe setshela izwe lonke ukuShembe uNyazi lwezulu luwuNkulunkulu. Amen. Lithe izwi, nqamule Nkosi, ngizonqamula baba uvalo olukhulu noma ngikhulume kubili, kodwa ngiphuthuma isibusiso nomusa nothando lungangiphunyuki, ngingezwa kumnandi lo mbhobho, ngoba umbhobho umnandi uyamkhipha umuntu ezulwini. Wabe sehlala uMbotho kuleyo ndawo, kwenzeka njalo nasasikhona sonke bangcwele. Angizukuya-ke lapho. Uthi lo mdala wensuku uPhungelihle, uyabona mfundisi, ngenhla kuhamba uJehova nabathile namakhosi asendlunkulu kuphela namakhosazana intaba yekhesa. Kuleya ndlela ngenhla uhamba mina Shembe, uhamba mina Jehova, uhamba amakhosi asendlunkulu kanye namakhosazana kuphela, bonke abantu abajike ngasezansi. Yazi bakhona abantu abangazi ngoba inkani inkulu esontweni. Ongenzeka uyahamba wena ulandela amakhosi ubungeyona inkosi. Njengoba namhlanje kwande ukuthi njengoba uzophuma umhlangano wasezulwini, uphuma nomphongolo wasezulwini, phambili kuhamba uJehova, uMvelinqangi, umnikazi wezulu nomhlaba, umnikazi wezinto zonke ezikhona emhlabeni. Muntu uNkulunkulu unyazi. Emuva landelwa abashumayeli abathwala umphongolo. Ngemuva kwabashumayeli kuba khona umkhathi, asihlangani nabo, bese kuza amakhosi asendlunkulu makusaphunywa, bese kuza abafundisi ngonyazi, ngemuva kuza abavangeli, ngemuva kuza abashumayeli, ngemuva bese kuza umkhandlu wonke wasezulwini. Singakhohlwa ukuhamba kanjalo bangcwele, siyosithola isibusiso. Amen. Uma ungeyona inkosi, musa ukuhamba namakhosi. Uma wena ungaliphethe izwe lalowo mhlaba, ungesiyona inkosi. Ungabonakali umnikele namakhosi, uphulile umthetho kaShembe. Asihambe ngezwi likaNkulunkulu. Sihambe ngeprotocol yasezulwini. Uthola ukuthi kubafundisi khona into ayisuthi iyabila bhe. Iphusha abafundisi baphosa phezu kwamakhosi. Kahleni into ayisuthi. Hambani endaweni yenhlayisuthi. Hawu bangcwele, ngithunyelwe umsebenzi. Bangikhumbuzise wena nami. Kahle ntayisuthi. Nagibela ebafundisi, nagibela emakhosini. Thathani indawo yenu umuntu agijima ibanga lakhe alibekeleyo. Bongani uJehova nangokuba elungile. Ngokuba elungile, umsa wakhe uhlezi phakade, wahlala phakade. Ngokuba ngokuba elungile. Yabongani uJehova. Bongani uJehova. Ngokuba elungile. Ngokuba elungile. Umsa wakhe. Umsa wakhe uhlezi phakade, wahlala phakade. Ngokuba elungile. Ngiyacela abaphethe amaBhayibheli bangifundele incwadi kaZilokhonike 16 aqale ku-1 2 3 eqe athi 9 athi 10 athi 11 athi 12 athi 13 eqe aye lapha ku-15 abuye aqale ku-25 agcine ku-35. Angazi-ke bafowethu manibubula ukuba ngithunywe ngubani. Angazi njengoba nibubula ukuthi ubani ongithumile noma ngithunywe nguwo obubulayo. Yeyi, siyibheke indaba kaShembe lo phambi kwethu. Yathi inkosi uThingwe nekusiwe, yathi leli bandla kube lomuntu. Ngaba kuphelile finish. Kusho inkosi yamakhosi boyingcwele uthingo lamakhosazana. Yathi kodwa ngoba lasezulwini lomnikazi wakhe angeke liphele. Amen. Wathi hey, ngiyamthembisa uYesu Shembe wesihlanu ubhombela number 5. Amen. That is lomnikazi nangu phambi kwethu sonke. Amen. Wathi ngoba kuye ubhombela number 1 ubhombela isimo samaphondo uGabgani lokubathiya. Wathi ngoba kuye konke okwakhona. Nolaka nobungcwele. Wathi kobuya isiqu sesibili ulanga phuma sigotheni abalothiyane abahambula. Wathi kwaba kuya inyanga yezulu siyomlilo yasilanda sonke bazweni akithi yasibuthanisa phakathi kwalomuzi wasebuhleni umuzi wonyazi. Kwaba kuye konke okwenyanga yezulu bungcwele nako konke kwakhona kwaseshiyo umdala ngabonto uyabaleka uyasikhohlisa. Wathi noshembozayo niyoyikhotha imbenge yomile ekade nikwenza kimi ngenikwenze ngeke ngabona silaphaya. Ngiyaluleka amaNazaretha ngomoya wesonto, ngomoya ongcwele wonyazi. Sisesilweni indlondlo yomusa ithuma umfundisi njengoba ethuma umfundisi kodwa wathi uma ephakama umfundisi othunywa uShembe ngayizwa inhloko kuthina bobaba bekhononda ukuthi lamthumile hey ningaboye meya umuntu ethunywe uShembe saze sabuzana abathi nakhononda kangaka ubani othumele umfundisi ubani omthumeleli wankukela uShembe uyasithatha isinga ingasenze singabi isinga yini uShembe uyamakha umuntu amenze okuthandwa wuye sibaqaphela bangcwele uShembe methume umuntu kaNkulunkulu noma ngabe umshumayeli noma ngabe umvangeli noma ngabe umfundisi yena nisifana ukuthi uthunywe izwi lamazwi kuvela kukhononda Wababaza lesincwadi yazi imthi ngithunyweni. Funda ofundayo. Ngizophuthuma kakhulu. Zikhonika 16. U1 no 2 no 3 no 4 9 10 11 12 13 bese weqa 15 ngizile bakhona nje laba bakhononda hey uNkulunkulu ophambi kwethu aphikiswa uShembe alawulwa umuntu uShembe ofana nami wafika ethelwe ngelagi labachopho yaluleka abangcwele ngikhona izwi lami nje liphezulu kudadile omunye ngathi ngiyathetha umoya wami phezulu Funda mfowethu ngoba lithe izwi ngisheshisa abantu bayasha ilanga. Kodwa le ncwadi izokhuluma ngomphongolo wesivumelwano. Khona bese ngizobeka ukuthi uma kuwumphongolo wesivumelwano noma ngimncane kangaka. Yiphi into engadingeki, yiphi edingekayo? Funda. Bazisa umphongolo bathi. Uyabona manje ngosuku olwasiwa uShembe izomemeza izwi lamazwi elokuqala lokugcina. Soba sesilandela umphongolo wesivumelwano njengoba kade ngisho ukuba kulandelwa kanjani. Uselapho nje baba umhluka luncube ibambe. Ohola umhlangano munye ubhombela unyazi lwezulu akithi. Amen. Kodwa abantu uma ngena ebukhosini bakithi kaNgcobe waqadini udlula kanjani ngaphansi komgwaqo? Uma uShembe mehlala hlalweni sakhe sobukhosi asihlale ngemuva kwakhe angabi khona umuntu ogijima ubani ozoluhenge ozohola uShembe phakathi kwami noNkulunkulu ngibuza kuwe uthola abantu begijima ngezansi benqamula bedlula isihlalo sihlele emgwaqweni bayodlula baze bofika eKhenani athi umuntu ngoba sengikhathele ngcono ngihamba ukuphela ubani ohola umhlangano uwe noma imi na funda mfowethu bengicacisa kulo ndawo Basisa umphongolo kaThixo. Bawubeka etendeni. Uzobona ubekwe ethendeni ezansi. Elalakho uDavida. Elakhiwa ubhombela unyazi lwezulu. Banikela umnikelo wokusha. Funda mshumayeli. Neminikelo wokubonga phambi kukaThixo. Funda mshumayeli. Seqedile uDavide ukunikela umnikelo wokusha neminikelo yokuthula. Wababusisa abantu egameni likaJehova. Yabona abantu abazohamba ngendlela efuna unyazi. Uzobabusisa. Egameni lonyazi. Bazobusiswa ngoba begcine umyalo nezimiso zikaMvelinqangi. Funda mshumayeli. Wabela ngamunye kwabaka-Israyeli isilisa nesifazane. Njengoba kuzohamba abesilisa nabesifazane. Kwaba yilowo isinkwa saba sinye kubo bonke. Yes. Nesicubu esikhulu senyama nesitsha sewayini. Uyezwa? Akushiyi iwayini lasebhoshi store. Khulumi ngalokho mina. Verse 4. Funda. Wabamisela abaLevi ukukhonza phambi komphongolo. Wabamisela abaLevi ukukhonza phambi komphongolo wonyazi lwezulu onguJehova owuThixo wamakhosi owehlile ezulwini wenze endlini kaDingane benesenza ngakhona azoyibutha ekuchithekeni kwayo. Ukuba bakhumbule babonge. Funda. Ukuba bakhumbule babonge unyaka. Badumise uJehova uThixo. Badumise uJehova igama lakhe unyazi lwezulu. Amen. Ulaphi manje? U4. Uzokweqa ke uye lapha ku15. Phezulu. Yebo, uye lapha ku15. Khumbulani isivumelwano sakhe kuze kube phakade. Hey! Khumbulani isivumelwano sikaBhombela unyazi lwezulu, uNkulunkulu ohlezi esihlalweni sobukhosi baphakade, izwi lakhe nomthetho wakhe nezimiso zakhe. Izwa yaleza ukuze kube isizukulwane nezizukulwane. Lolu hambo wayaleza ukuthi koba isizukulwane ngesizukulwane. Asenza ku-Abrahama. Asenza ku-Abrahama. Nesifungo sakhe u-Isaka. Nesifungo sakhe u-Isaka. Wasimisela uJakobe sibe umthetho. Usulaphi manje kuba kuthe izwi lamanzi angisheshe. Awushaya u-17 u-18 kweqele 25. Wasimisela uJehova sibe umthetho kaIsrayeli. Sibe isivumelwano esiphakade. Abantu bangahambi ngokuthanda kwezinhliziyo zabo nengqondo zabo. Sihloniphe unyazi ngoba luwubombela. Luyilanga lasezulwini. Luyinyanga yezulu. Luwuthiko namakhosazana uNkulunkulu omuhle. Ongasiyanga sodwa emhlabeni wasithumelela uMoya ingcwele. Igama lakhe uMoya ingcwele. Unyazi. Wathi noma beyande inkosi. Iyanipha izingane, iyanisindisa emgwaqweni. Uyakwenzela yonke into, uyanithuthuze ngiyalisaba lela gama. Alibizwa. Uyothuthuzela bonke abakhathazekile ngoba umthuthuzeli oyingcwele uvela ezulwini. Funda mshumayeli sengiyabaleka. Verse 18. Ethi ngiyakunika izwe laseKhenani. Nayo-ke indaba enkulu ngangizwa nje mina nje kuthiwa khona izwe le phesha kwezilwane iKhenani kanti sizolibona ngemehlo sizohamba nomnikazi walo simlandela ngemva wasifaka eKhenani. Libe isabelo. Awuphinde kancane, phinde kancane leyo ndawo nakuba kuthiwa kusheshe sengiyabaleka. Ethi Ehhe, ethi uJehova ngiyakunika izwe laseKhenani. Hey, siphiwe ubhombela wesihlanu ubani owazi ukuthi ekuhluphekeni kuleya ntaba ehlushwa umdala wensuku kodwa wayazi ukuthi mhlazane edala izwi lomhlaba wayigcina iKhenani enezinto zonke wawuzazi enhlangakazi kodwa wazithatha zonke sasibona ngamehlo eKhenani. Nibe isabelo sefa lenu. Nibe isabelo sefa lenu uma nilandela unyazi nimhlonipha mesabeni uJehova zulwane ngezulwane nigcine imithetho yakhe. Ngenceku yakhe uMoses ukuze kudumisa kwenu kwamneleke kuThixo inkosi. Funda mshumayeli. Verse 25. Ngoba uJehova mkhulu. Hey! Ngokuba noJehova ubizwa konyazi mkhulu. Ufanele ukudunyiswa kakhulu. Ufanele ukudunyiswa kakhulu. Yena engayesatshwa. Yena engayesatshwa abantu bonke ngoba phezu koThixo bonke. Phezu koThixo bonke akekho olingana nonyazi. Amen. Ngokuba bonke othixo bezizwe bayize ekubobeni unyazi lwezulu. Ulaphi manje? Iya mfowethu. Ngokuba bonke othixo bezizwe bayize. Ngokuba othixo bonke ongabacabanga emhlabeni bayize onyazini. Kepha uJehova. Kepha uJehova igama lakhe unyazi. Wenza izulu. Wenza izulu. Ubukhosi nokukhazimula. Ubukhosi bonyazi nokukhazimula konyazi. Kusebusweni bakho. Kusebusweni bakho mdala wezinsuku. Amandla nokujabula. Amandla nokujabula. Kusendaweni yakhe. Kusendaweni yakhe njengoba ehlezi nje. Verse 28. Nikani uJehova. Nikani uJehova maNazaretha. Nina mndeni yabantu. Nina mndeni yabantu Jehova. Nikani uJehova udumo namandla. Nikani uJehova udumo ibambe kancane. Kade khuluma umfundisi la. Wathi la kulo mhlangano khona bonke abakithi nabakini. Akuthina sodwa ubhasobhe. Uhambe njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe. Ngoba uma kwaphazama la uphinde ugezile. Qathela mhlubane ngibaleke. Verse 29. Nikani uJehova udumo lwegama lakhe. Akekho uJehova onikwa idumo legama lakhe unyazi. Nilethe umnikelo. Hayi ningi baba. Uthe uJehova ukuze singaphunyuki isibusiso abantu bangashi baba amalahle ngikhuluma. Siyabonga mdali wezulu nomhlaba. Ngangacabanga nti ngelinye ilanga ngiyothatha unyazi siyogibela entabeni ekuthiwa i-Cape Mountain. Sagibela ekhesheni saphezulu ngalo Jehova. Sadlula wasigibelisa kuthiwa indoda isikebhe nami obaba zange basigibele kodwa ngasigibela ngonyazi sawela ulwandle kuthiwa yini Robben Island sabeka la sabona la bekuhlala khona oMandela ngabona indawo ebuhlungu kuyaphuthuma la wabekwe khona endaweni esimelele ngomhlaba akakwazi ukuphenduka Yadlula leyo nhlanhla sibonga kanjani. Samlandela unyazi. Lawela na la Cape Point. Lafika khona ekugcineni kwezwe enhlalidala. Wakhomba umdala wensuku. Wathi manazaretha ngolilanga sawela la ngoba siyadlula siyaphesheya kwezilwandle Melika. Amen. Sambona uJehova eSwatini. Hawu. Sambona uJehova eSwatini nina bomnene kwashonishwa ngohlobo ongakazilubona irobhothi liyazivulela la kuthandwa khona uShembe izwe labaswazi lambona uNkulunkulu sabonga Shembe uqopha umlando ubhabhadisa isilo samabandla indlu lamithi okwamisuzulu Amen Sombonga kanjani uNkulunkulu Hawu Shembe noma kade ngakuboni cha ngifisa ukuba njengoba izwi lamazwi lishilo lathi ngazi ngezwa ubunandi balombhoko hey kaze kufike muphi uShembe oyolalelwa ahlonishwe kodwa ngezimiso zakhe ukuze ajabule omdala wensuku mabo uNkulunkulu ngoba uyazithanda izinto ezinhle engike ngazibona le kamhlaba yabulika ngazibona kwaZulu Wakitazeka uJehova wajabula. Bangcwele abahle basezulwini. Ngeke ngisaya kulesi. La siyakhona kule ntaba. Kuyabiliswa. Noma kuyagcajiswa. Awukho ukala bemthela. Awu niyancengwa ezulwini. Singabulawa umongo. Singabulawa ukudutha. Kunetaba kuthoswa. Amashimsi angathoswa. Uhlwehlwe ukho. Kudliwa isinkwa esingenambiliso. Bangcwele. Kuleyo ndawo siya kuyona. Ungahambi ngenhla. Hamba ngezansi. Gijima ibanga olibekelwe. Uma sesifika kule ntaba, simhloniphe umdala wethu siyosithola isibusiso. Amen. Baba, hayi. Ngicela nje ukudlula ngesihlabelelo. Bese uvuma Nkosi ngidedele umsebenzi wakho. Singakuluzi isibusiso. Ingakuluzi inhlanhla ingane. Yokungimisa phambi kwakho ngumntwana omncane. Ngibabaze ukuthi nasezulu uNkulunkulu phelele uvele ezulwini. Amen. Kulonyaka ophelile sengigcina. 31 date saphuma lemndeni wakithi seze ebuhleni kodwa sathi masifika nje angathi noma kwakuphuma inkonzo yasekuseni kwavela ucingo ekhaya kwathiwa mfundisi okonakele yini uyamazi umfana wakho kuthiwa umnelisi unyenyile wadla lezinto ezidliwayo ezingadliwa amaNazaretha njengoba kade ngizwa umfundisi uShozi ebiza lezi zinto base bambamba kanti bahlelile ngoba bathi uShembe ngiyabonga bamfaka emgodini wethoyilethe elide bakhuluma bathi ngeke aze amthole nethambo lakhe wahlala kusuka ubusuku bonke waze waphuma umhlangano kwavela mveli ngoba wakhipha icebo labacebi babo kwavela abanye abafana bathi hey loyo ngane yakamkani esifake etoilet kunoluyadaba lobulongwe babantu sothini ezulwini basitshelani bodwa basesihamba insizwa safaka iladi elide Akaze adonseka lo mfana. Asazi ukuthi udlani. Leyo nto nayo igcwele amehlo igcwele umlomo. Phelile kodwa ngoShembe simbabazayo esintu. Waphuma. Babaleka abantu umuntu bephuma kuleya ndlu. Ngiyabonga Shembe. Ubukhulu bakho nobuthixo bakho umkhulu esabela. Amen. Kokugcina. Hawu, labantu baza. Yeah. Nkosi yamakhosi, njengoba ngigijima nawe umhlaba wonke. Lakhala ucingo, kwathiwa hayi bo umkhokheli amehlo aphendukile ayedwa. Kagijima ezulwini. Hey, yini indawo esigijima kuyo? Izonyazini. Kukhona ukuphila. Kukhona izwi lamazwi. Wathi mfundisi phuthuma mfonele. Ngalolo langa ngiyacabanga sasiphumile nohambo. Ngafikelela ekusamende ngathi angibheka amehlo ayedwa. Wasethi mfundisi mthathu mkhokheli. Ungise kudokotela wami uhlongwa. Wawudlula emaqadini. Uphuthumise. Saphuthuma lapho. Wafika udokotela uhlongo wathi bathi hawu sekonakele. Isibindi sakho siphelile. Inyonga isaya esibindini. Wabhala incwadi ngibabaza unyazi. Ugijima zonke kodwa ngonyazi lithanda isoni esiyimi nomuntu ongakwazi ukugcina imithetho. Waphila umkhokheli babo uNkulunkulu. Noma umbona kodwa uyabona ukuthi ubuye ekuthuleni wabuyiswa unyazi. Amen. Abatshazwa amavesi amabili. Akubatshazwa. lakho elithi angisheshe. Uma kwenzekile Nkosi ingasheshanga wazi Nkosi ukuthi umingane encane. Fika lapho Nkosi uyidonse intambo yakho yasezulwini. Engikucela Nkosi ukhumbule ubaba wami ongizala noma uMakhawula. Khumbule Nkosi umndeni wakaHadebe la ngiganwe khona. Ukhumbule Nkosi abakamalume kaKhawula. Khumbule Nkosi umndeni lapho ngiphinde ngaganwa khona ngezwi lakho ngomusa ngaphumelela. Kakhithwa okhwi. Bakhumbule Nkosi bonke. Ngicela bangiseke kulolu hambo lwakho. Alilula. Ngeke ngikwazi ukunqoba ngihamba ngedwa. Bengangisekanga. Amachithwa awo lawo. Ngiyacela Nkosi nakuwe mdali wezulu nomhlaba. Lesi sibusiso Nkosi njengoba ungiphile sona masingangiphunyuki. Cela ulobe igama lami Nkosi la uloba khona amagama abantu. Cela Nkosi yamakhosi wamukele Nkosi umsebenzi wakho wasezulwini. Obongiphathise wona. Inkosi mayibusise izwi layo. Siyabonga amazwi amnandi siyophiwa umfundisi wenkosi, inkosi izimbusise. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-85, 85. Sizocela umvangeli uNgcobo wakhona lapha ekhaya sivalele sihlabelele inkosi imbusise. Nkosi kusibonga kangcwele. Lile ebusweni bakho Nkulunkulu wamakhosi nezizwe zonke. Shembe ongcwele. Baba mkhulu silapha phambi kwakho sizobonga zonke izinto ezilizozela zona nsuku zonke. Sibonga ukusithwala kusibuyela engozini sisuka emakhaya sesizofika lapha emzini wasebuhleni siphephile. Sicela Shembe usenzele imihla yokuphila phansi komthunzi welanga. Uzifundise ukukholwa. Noma kubukhulu sicela usiphe inhliziyo eyibekezelayo. Sibe nokuhlakanipha senze sikwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Bese wehlisela umoya wakho phezu kwethu. Siphe inhlanhla sisele nezibusiso. Yenza lo nyaka oqalile ube ukuphila kuthina. Siqede usizi emzini yamaNazaretha. Senze singadingi singesweli manje naphakade amen. Mahlabana kaNkozimbili ngiyayisaba ukuthi ngamagama zethu nithi. Ungabe safika ephetheni. Noma ninikosha lithole ijoba lensimbi. Abahambele ukuzwa sekuseni besibone wayinkosi uthi ngoncwadini. Bese bafuthi sithi jomgunyathini. Ayikhona isiko lasuka phakathi kwengodwa netsheni. Ayingivuluma neyizinkantolo. Usibabela mlalane mabuthu mama. Ehlala emkhwale lashe ngenhloso amanqongo. Khona inkosi esiphelele kwasebhalitho lokhamba. Khangaba sondile. Sidwa sikamabinja wena umbakhonda ngentamo ngesikhumba umbhishobhi obaphakame benkozo. Wayesegijimela ithila ngalona kudini behamba bemuba behloba umcombo thembeni. Uma lithe babuya bengabuya sebengakubazi yongo. Isiya sasuka enkosini yanga izulu yabethusa ingachaneke thusa ubambe ngolona kwayo. Ngoba ubengalibona izulu wayexoxa umhlaba lezulu ufike sethathele ukuthosholeza wafika usumlethe ngathi intendele wamthethele lamthethele kade hefa semseni ziyohlala zikhumbula izoni ezivakashela amalahle ozoqisa amandla ubukhosi lovika ilanga lihle lezulu ziyabonakela izintaba njengemdondoshiya sizasekhosbela esivuma seyiphindelela imoma engcwele ususuka ngakwakhombubuqama kakhulukazi unkosazana mntwana ngokuvele kusola ngesonto esazanqa njengamatebe ashabuya amaphela wasuke wasambela ngezakhe engalaphi ngasendulo sekhaphukhaphuza amadoda ayishayisa ekuseni ayakhaphuzela seyikuteni afanele ngosizi ngoba phakungena ungena ngendondo ungena ngamisa nebakamdaka obeka ngosonto mekhosi angezwakali efika ndawonye nentidamkhayikulesinsizwa yathi abadlula balawuli usuka kudedelwane abanye bagathathabayo yinkosi elangavela nkonyane esibele sasemhlelini esimakhandla olungelonge simumatha iduna simumatha amakhosi amagqumela simatha iyathutha aphelezela intuthwane usukumisa abadala amaqembu abakulandela bathi badedela abakaphansi bathi zinyembe zentengula ngoba inkosi ayikhuluma konke msiba sala nhliziyo ikhohlane zakho qobulohlefele umthathe uzulu umphindisele ezweni lekhulu nomdlane kade asiwazi intaba bantu abathile baphilele besabeka bona ithekatheka yaza ishona indoda yathi sivuthiwe henkinga cela abefundisi inkanyesele zibani kwamazabileyo kuleseswazini izele umlizwade mphikushebe incamele inganekwane simajuda wayilandela malandela guquka ekubhinca mntaphaphana zitotibheke ebuhleni inkosi itholisele izingane zikadu zathi baba usha usumshiye emuva ejudiya wafika batwazobatwazinda kumajuda wayihlukana sethimbeni lamakhosi wayikakhulu ngegama efanele inqobe nasezulwini ngiphothwa kulensala mazozwane onodilamana namahlakomozini waphela nasokhezweni emalatheni emzini wasethuthukweni inkosi iphinde umkholi ngomlobokazi umlazi ufuka nabasezulwini bathi vuka uzindaba bayikhiphela phansi inkosi ngenduku zezulu yalalusa bathe ngobona induku zezulu zubalitewele bazulu ethuthukweni uthele kukhale ehlolile ibaba elukile kwezona ngokukhalima kwalibasi baphendule wayebananelezemzemhlophe bedlisa amabekotwane ubhidlizisa ifem akukhuthe kwethula bengodla ithende laye lapho sekamshungwini esalizikho sekuza ukuthi bakhona luphakwatela awulingana ntaba awulingana mbulala ndunduma ukhozoluhle kashembe olwadinga esitezi 17 floor itheku lembatha ngemhlophe inkungu ingcwele yadla umunyu indaba iqala unhlazi iveza ibuza lotolini Eyibhele zabazothobela zomhlaba ngenqola zakhona umntwana abashisholoza sitshela usuku utshela uquqaba. Ubona kanjani uSmith Street? Mhlazane ishujuze epheko uchitha sithole intokozo egabhe imhlambe enyoni. Zahalalisa kwahigama mkhulu. Inkosi yami baba ngokudlalwa. Yabona zisho amajuba zathuthela zakhalulwa isikhathi ayincamashela bona ngwethu enye amashela amampondo iwasusihamba nesawathenta kakhulu Omuka bakhenuka impilo ngede inkosi igoli ibhala inkundla ngonyaka basho mcele philo ayikhipha amabhodwe ezokunyatheliswa ocelisele lwayivuma basho ukuthi. Bahlaba bajokola abantu bapheka phezulu ukudla kwamehlo zidla kweshiya ohle ngomphotho wendlu amhlophe wehlele ehlathini ngaphesha kwekhaleni hliziyo mnene lengafana umuntu othi akafana safazini ngoba afumana lomkhizi loyo funa wengane leyo ngoba ngahlanga waqokela amankonyane esulugwini omjaphisa umqulu ibhejile eyinexhala lokuchapha igazi lomnazaretha itshele zibayithele ngokhabakinayo simbi zaadela ukuqhuma zakhetha ukujulelana zaze sakubanga inkosi umsindo eyiphumulele sikhopho ceseta bengcwele owuthando lusile ngehla komusebuhleni awucozela amafumo kamabili simenxe esithokozele ngabalapana basendiya omlando bathi topic something uvulana nehloto ubulangulwangu ngubulani bakajengula ingcekeza eyashanga basendiya bakhangeza bachitha bachitha bakhangeza ayingabhayi bashiyane ngudlogodlo ayitixolo thana ukugqibhoza zibeni tolona babekhula ngobhishobhi babengazi babona ubhishobhi agcine begama omsindo kwazima kwamafundi wena ayinkangala kathixo ziphendula ihlaze yagona injongo samula awumkhwasa inxezi vele hlobo kalipam awukhethe nzuza kuphakulwa ngoba uphawulelo lozulu lomculo wetshudeni e-University of Durban Westville ashamanqa amaphupho engqondweni kude muva kude phambili ayingcwaba siyangena ehholo isicothoza yayiphahla nezinyo zovuthuko abanembuzo ngabalukhukhume njengenkanakana uphendulela uramlani ayinxusela sendiya ohlabe phansi kwamabili amadolo ngoba uphethe elikhulu ingcombe yasezulwini zonke zakushe. Uyaphuma umhlangano namhlanje ebusuku. Amen. Bese sibiza sobe sesisondela ngaphakathi. Inkosi inibusise. Nkosi inibusise. Indabankulu.